lapha ziqhamuka ema-university. Into wayicabanga into ingenzeka leyo. Into engakaze ngicabanga ukuthi ingenzeka ngithi. Kodwa lelizwe ngoba lakhululwa ingakho sila. Futhi ke siyabonga ukuthi nathi siyinzalo yamanje kodwa sikwazi ukuthi sigqumezele ukuthi isiko lingafi liye phambili. Ziyakhala ke manje. Okubaluleke kakhulu ukuthi njengoba ama student egida ehlangene la sihlanganise ugame kaNgcobo uMapholoba asimshale ihlombe ngoba kalona ivukane kulento esiyenzayo. Mshale ihlombe. Akushiwo ngivumbu ngoba manje sekushe cha lutho. Kade sizabalaza naye. Yabo. Uvusisa uMpokalanga uDudlu Mercedes nangwe ya. UNewsroom Africa manje. Insizwa leyana ephethe yabezindaba kodwa ila emabhinqeni bafowethu igoli liphethe induna yamabhinqe segoli nansi ya uvusisa uMpokalanga. Ziyakhala manje. Kodwa kangizukulanda okuningi nganza kwethu ngoba mina nesilo samabandla wonke sathatha isinqumo ukuthi abantu abayifuni ibhishu bafuna ukwenza kuzongena ifolo lamabhinqa manje. Are you ready for ifolo lamabhinqa? Nganza kwethu ngaphambi kungena ifolo lamabhinqa ngicela ukunikeza ubaba uMhlongo ukuthi okuyena okwazile ukuthi asichase uDepartment ka-Arts and Culture KwaZulu Natal ohola uDokotela uMahlaba. Siyacela ukuthi ubaba uMhlongo asithulele uMahlaba enibingelele nje kuphela nganza kwethu base siqhubeka nengoma ngoba iqiniso masingalimeli shuthi ke ukuhlangana kwethu konke lapha kuyize leze ngoba imali kahulumeni makukhona la ithunywe khona fanele i-account ukuthi ifikile. Ziyakhala manje. Ayeye ngoma yama universities ayeye. Ayeye ngoma yase university ayeye. Siyabonga kakhulu sicela ukuthi ke ngenkulu inhlonipho sibingelele sibonga kumfo kaThatu God. Sengonikeza ezinye izibongo nawe eziqhubekalayo. Okuyena osiphethe uhlelo lamanje ntambama siyabonga president wamabhinqa ukusinikeza ithuba. Sifuna ukuthi sishesha kakhulu bakwethu sibingelele inhloko yomnyango. Sibingelele umnyango wonke. Sibingelele bonke abantu abakhona la ukuzosupporta lengoma yanamuhla supportwe uSport Arts and Culture. Siyafuna ukusho ukuthi siyanibingelela nonke sanibonani ntambama. Sanibona. Ayikho into engizoyenza mina ngicelwe nje ukuthi ngethule isikhulumi sosuku lwanamuhla esingeze ukuthatha kude ngoba kubhizi manje bathi ziyakhala manje. Phakathi kwethu ke sifuna ukuthi sithule ngokukhulu ukuhlonipha ubaba okuyena ophethe umnyango wakwaSport Arts and Culture othe wacabanga ukuthi elangeni lanamuhla kulo uhulumeni esikuyo onakekela bonke abantu okufanele sidecide kungekudala ukuthi senza njani ngaye uma sinohulumeni ongakaze waba nento yokuthi angabanaki abantu base South Africa. Siyafuna ukusho ukuthi umcimbi onjengalona ungokuqala ngqa kule minyaka engama-30 esiwucelebrate noma esiyicelebrate kule insuku. Ngivumeleni ke abantu baseThekwini, ngivumelani nathi bonke ama university akho